Ngise kulabo abathi ngalahlwa indoda. Ngise kulabo abathi ngalahlwa ubaba. Ngise kulabo abathi ngalahlwa uma. Ngise kulabo abathi anginabantu emhlabeni. Ngise kulabo abathi bayintandane. Azothi ngindoda abafelokazi. Athi nguyise wentandane. Ngise kulabo abanganamduduzi. Ngise kulabo abahlukumesekile. Ngise kulabo abashawe izimo ezahlukahlukene. Alibonke igama lika Jesu. UKristu ngowakho, insindiso ingeyakho. Umunjalo nje, you are the one who's a candidate to receive umusa nothando likaNkulunkulu. The moment has come. Thank you, Jesus. Okwakho manje is to receive. Wherever you are and say, Father, I just receive my healing. Father, I receive my miracle. Father, I receive in the name of Jesus. Noma ngabe bese kuyisikhathi singakanani, kholwa manje, kholwa manje, kholwa manje, isitshele ukuthi manje kuyenzeka, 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 kuyenzeka. Thank you so much. Thank you so much for coming. Invite others tomorrow. Tell them bangabanjwa na izulu, bangabanjwa ilutho ngoba uNkulunkulu ufisa ukukhulumisana nempilo yethu. Alibonge igama lika Jesu. Sizofunda incwadi kaMatthew. Matthew chapter 11 verse number 28. Let it come to me, all you who labor and are heavy laden, I will give you rest. Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and lowly in heart, and you will find rest for your soul. NgeZulu izani kimi nina nonke enikhatheleyo nenisindwayo ngizoniphumuza. Ngifisa namhlanje ukukhuluma ngoKristu as our place of rest. Jesus Christ as our place of rest. NgoJesu Kristu oyindawo yethu yokuphumula. Alibonge igama lika Jesu. uKristu uyindawo la siphunyuzwa khona. Nikhona inwe bazalwane. Nali iqiniso elimsulwa nelinamandla ukuthi njengokuba umuntu ehlangabezana nezinto empilweni physically ezimenza ukuthi asindelwe, aqubule izinto ezisindwayo, mhlawumbe isimo siyamphoqa noma isimo simphoqi, kodwa kuyenzeka nje empilweni umuntu physically ayithole sequbula izinto ezinjani bazalwane ezisindayo. Alibonge igama lika Jesu. Now into emnandi ngezinto ezisindwayo physically izinto othola ukuthi uyakwazi ukuziphumuza kuzona. Angazi noma nikhona nibazalwane. Uyabona mangiqubula ispeaker lesiyana, mangiqubula ispeaker lesangibona ukuthi siyangisinda, ngiyakwazi ukusibeka phansi physically. Ningizwe nibazalwane bami. Ya ngiyakwazi ukusibeka phansi noma ngibize omunye ngithi akazongilekelela ukuqubula ispeaker esinda ungaze ngiphuke iqolo uma ukuthi sisinda kakhulu. Nikhona nibazalwane. So ke kodwa ke umuntu njoba nazi ukuthi umuntu akayena uphysical being phela kodwa uspirit being. Nikhona bazalwane. So njengokuba physically kunezinto okuziqubula uzizwe zisisinda, kanjalo na spiritual noma emphefumulweni wakho kuba nezinto othola ukuthi uthwaliswe zona ezikusindayo. Alibonge igama lika Jesu. Eziningi zazo it's not by your choice, kodwa uzithola sewusindelwa, sekunezinto ezibekiwe phezu kwempilo yakho ezikusindayo. Angazi noma nikhona nibazalwane eziza nganhlobo ngezindlela eziningi, to the point yokuthi uthola ukuthi omunye usindelwe to the point yokuthi athi uzama ukuzisiza. Angazi noma nikhona nibazalwane. Ya azama ukuapply into applywa kwa physical realm, athi uzoyi-apply kwa spirit ahluleke. Nikhona nibazalwane. Do you know ukuthi uma umuntu ezibulala yingenxa ukuthi usuke sindelwa on the inside? Nikhona nibazalwane.
usindelwa to the point ukuthi athi ukuze ngiphumule kulento kungcono ngizibulala. Ngithi uyabona ukuthi uzama ukuzisiza, uzama ukuthi lo mthwalo omsindayo ngaphakathi aphumule kuona. Angazi mani khona nibazalwane. Now ka spirit noma kwimpilo yakomoya awukwazi ukuzisiza wena, awukwazi ukuziphumuza. The reason athi uJesu izani kimi nina nonke nikhathele ingoba akekho ogunyaziwe ukuphumuza abantu emphefumulweni ngaphandle kaKristu. Akekho omunye onamandla ongakwazi ukuphumuza umphefumulo wakho kwimithwalo yomphefumulo wakho ngaphandle kaKristu. Ebengeke athi iza kuye kanti khona ezinye izinto ezinamandla ukuthi zikusize. Angazi noma nikhona nibazalwane. Uthi iza kuye ngoba is the only one onikezwe amandla ukudila nomphefumulo wakho nama issues ezinto zomphefumulo wakho. Nikhona yini bazalwana? Angazi noma ningilalele yini. Asikho esinye isibhedlela somphefumulo umphefumulo ulimele ngaphandle kukaKristu ngoba uyena uunderstanda kangcono umphefumulo womuntu. Nikhona enwe bazalwane? Yeah. Now ngifuna ukubambe lokhu ukuthi uKristu kuba bewukwazi ukuzisiza wena ebezokuyekelela kodwa ngenxa ukuthi uyazi ukuthi awunawo amandla okuzisiza uze when in fact mawuthi uyazama ukuzisiza emphefumulweni uthi uzama ukuziphumuza, you will always cause more damage. Nikhona nibazalwane? Yeah, the first damage abayenza iyona lengishilo ukuthi bagcina bezibulele kodwa bona basuke bethi bayazisiza because more damage kusala ama offense, izingane zikhala, ubaba noma uma usezibulele kodwa kade ethi uyazisiza ukuze aphumule kodwa kuloyo process kwakhona aba-affectekayo kwasala iy'ngane zibleeda zilimele. In fact ubuhlungu bakhe noma inkinga yakhe uyidlulisele kwabanye ngoba yena noma esefile thinking ukuthi uphumulile kodwa laba abanye ubashiye nomthwalo wokukhala ukuthi hawu kodwa uma kuzo zonke izinto usangazenze nje, hawu kodwa ubaba. Angazi noma nikhona nibazalwane. Abanye mhlawumbe bangazibulali kodwa babe involved kuma drugs ngoba bathi bazama ukuziba lento ebasindayo emphefumulweni. Abanye bangene deep otshwaleni ngoba bathi bazama ukudila nalento ebasindayo emphefumulweni. Nikhona nibazalwane? Na umuntu emphefumulweni akasindwa isono kuphela. Isono esinye sezinto umuntu angekwazi ukuzikhulula kuzona kodwa uKristu namandla ukumkhulula kusona. Nikhona nibazalwane? Ezinye izinto ezenza sigcine sisindelwa emphefumulweni ziningi kakhulu. Amazwi abantu abawakhulumile kithi odadewethu ke abala bayayazi lento ukuthi ukaphuma umuntu ethi uyazizwa. Ngiyangizwa bazalwane? Intokazi yakwabo ithi yaphuma uyazizwa kuvele kube khona umuntu ozomphoxa ngamazwi amabili amathathu. Alibonga igama lika Jesu. Umuzi umuntu esetekisini athi wazi wawona usibanibani umoya wami, wazi wawona umoya wami. Njengoba uwonile nje umoya wakhe sekukhona into ayithwele. Nikhona nibazalwane? Yeah, sekukhona into ayithwele. Omunye angayithwala kube uwaya njengoba ethi akamthetheleli nje umuntu ingenxa yomthwalo. Hawu, nikhona nibazalwane? Okhona ngiyangizwa nibazalwane? The moment futhi ngamthethelela ucabanga ukuthi usolve inkinga yalomthwalo na wenza isituation ibe worse. Every time when you try to do into egunyazwe uNkulunkulu ukuthi ayenze, you cause damage to yourself. Nikhona yini bazalwane? Now abantu abakuma drugs nabantu abazigqila zotshwala hayi ngoba bonke bebe hlohlwe abangani ukuthi benze lokho. Khona abangene ngenxa yabangani, ngenxa yeassociation. Kodwa abanye bangene ngomnyango ukuthi bathi ngifuna ukuthi ke ngikhohlwe ilento. Ngifuna ukuthi ke ngithi ukuthi damu kancane, ngithi kuba high kancane ukuze ngikhohlwe ilento engigqilazayo emphefumulweni. Alibonge igama lika Jesu. But lana simbona uNkulunkulu esembulela ngoKristu ukuthi ukhona ogunyaziwe nonamandla no willing ukusilekelela
ekutheni siphunyuzwe ey'nkingeni ezikhona ezihlasela imiphefumulo yethu. Alibonge igama likaJesu. And lo muntu uKristu Jesu. So uthi-ke nina nonke enikhatheleyo nenisindwayo izani kimi ngizoniphumuza. Kusho ukuthi kuye siyathola ukwenziwa njani bazalwane? Ukuphunyuzwa. Alibonge igama likaJesu. Now kuyenzeka-ke kwesinye isikhathi ufike endaweni yokuphunyuzwa kodwa wena ungafuni ukuphunyuzwa. Kuyenzeka omunye umuntu ngiyakhuluma ney'ngane zami uthole kwesinye isikhathi zisemotweni zigaxa uphaka zisemotweni. Ngithi hayi bantwana, ngeke usinde uphaka uhleze emotweni, kudluza uphaka ngemumva ubeke lapha eceleni ukuze uhlale kahle. Alibonge igama likaJesu. You see, ukuba kuKristu still uqhubeke ube umuntu ozwa usindo emphefumulweni, ufana ncamashi nomuntu ombone ehamba ngenyawo ethwele umthwalo bese uthi hayi awazi ngizokusiza umlayishe emotweni, still uthwele umthwalo phakathi emotweni. Alibonge igama likaJesu. Ya ngoba lithe iBhayibheli nina nonke nikhathi izani kimi ngizoniphumuza. So once wafika kuye kufanele wenze njani? Uphunyuzwe. Alibonge igama likaJesu. Yingakho lithe cast all your cares unto him for he cares for you. Phonsani zonke izinkathazo zenu kuye ngoba unjani bazalwane? Ngoba uyasikhathalela. uKristu ke lo esimlethile la esizommemezela la esizokutshela ukuthi kwesinye isikhathi kuyenzeka empilweni uhlangabezane nezinto othola ukuthi omunye uzashayelwe yimoto amahuthi ngoba sekuvaleke ngisho amadlebe lawa physically ngenxa ukuthi inkingi iduma kakhulu kuye ngaphakathi. Avikwe imoto umuntu uyena ufanele avike imoto. Kodwa wena umusu ukhathazekile mele umusu usindwa imoto zivika wena kanti wena ufanele uyigweme imoto wazi ukuthi umgaqo wemoto lo awunikhona nibazalwane. Lalela uma inkinga sezikubambe ngempela umphefumulo wakho ususindwa nikhona nibazalwane. Lento eyingozi lento ofuna ukuya kuyo. Nikhona bazalwane yilento ofuna kuyo ngoba umoya wakho usukukhungathekile, umoya wakho usukusindelwa, umoya wakho usukungasayiboni nefuture ngenxa yani bazalwane yokusindela. In other words inkingi isuke isho ukugqiba nokuqeda ngawe. Nikhona nibazalwane. But praise be to God for Jesus Christ. Ukuthi noma ngabe sesisindelwe kangakanani noma ngabe sesinjani empilweni kodwa uthi nina nonke nikhathele zanini kimi ngizonenze njani bazalwane ngizoniphumuza. Do you know ukuthi guilty of sin noma guilty yamaphutho wenzile ingakwenza ukuthi uhambe around umuntu osindwa emphefumulweni. Ukuhamba nje wazi ukuthi kwathi ngelinye ilanga kushaya umuntu nawe wa-involve wafika umuntu eshawa nawe washaya kwathi ufile umuntu uhambe negili ukuthi ngabulala noma ngangangedwa kodwa nganginesixuku kodwa wabulala. Ukuthi ngelinye ilanga wakwakhipha isisu kungakwenza ukuthi kuphela u20 years usasindelwa nje ukuthi ngabe lengane neminyaka emingaka uyasindelwa emphefumulweni. Angazi noma nikhona inibazalwane. Ya kunezinto eke sizenze ekucasheni kodwa ngoba uNkulunkulu akukho ukucasha kuye. uNkulunkulu usuke ezibona uthola ukuthi on the inside noma ngaphakathi uyeza ukuthi ngiyasindelwa. Awunikhona yini wabazalwane? Ziningi izinto abantu abazenzayo kwesisikhathi out of desperation, kwesisikhathi out of amaphutha. Awunikhona nibazalwane? Of amaphutha abantu benza amaphutha ngenxa yesimo sokuxakeka. Uthothi ugcina egcineni ngenxa ukuthi wayenza lonto noma abo awuxakekile noma izathu sasikhona kodwa uthothi guilty ifana nomthwalo. Ifana nomthwalo osindayo emphefumulweni. Nikhona bazalwane? Amazwi abantu angakwenza ukuthi uhambe umuntu othwele emphefumulweni. Amazwi abantu ukuthi awuyilutho akhona kini la wena. Walahla uyihlo, walahla unyoka simazi ule entabeni. Lawo mazwi umuntu okuwezwa ayakwazi ukuthi akuphantshise uthi uhamba empilweni uze uthi yazi ngiyasindwa.
uzuyiphonse kwabafana noma uyiphonse kobani noma kosugar daddy noma baba, hayi ngoba yini ufuna umuntu nje ozokakhuluma amazwi ahlukile kunalo wabuhlungu ohlala uwezwe, but still uthola ukuthi uyayuzeka lapho uya-abuseka esikhundleni sokuthi uphunyuzwe. Awunikhona nibazalwane? Ya, ngoba kwesinye isikhathi mawuthwele emphefumulweni uzizwa ulahlekelwa idignity yakho. Nikhona nibazalwane? Kuba khona nezinye izimo noma izingozi empilweni ezingakuvelela, ekukuveleleni kwazo zikushiya unescar empilweni sokusindelwa. Somebody mhlambe wareshwa empilweni yakhe ebunganeni bakho, omunye azaziblame, alibonga igama lenkosi, azaziblame ngaloko, omunye azablame nabazali, blame wonke umuntu for whatever, omunye ablame noNkulunkulu, uNkulunkulu wavumelana ukuthi ngidlule lapha ngakulowa muzi ngalesa sikhathi ngibanjwe abantu. Uthoni leyo nto yinto umuntu emsindayo emphefumulweni noma ehamba kunalento ethi kuye ngaphakathi awuphelele wena ngoba wehlelwa yileli bhadi. Sibonga ukuthi uNkulunkulu ngoKristu Jesu, he goes an extra mile yokuthi ususa the guiltiness of your sins through his precious blood. Awunangizwe nibazalwane? Elithi iBhayibheli igazi lezilwane lalihlanza ngaphandle lomuntu kuphela, kodwa igazi lika Jesu lihlanza ngisho nembeza bethu. Awunangizwa nibazalwane? Ya, kuyiphuthu ukuthi umuntu athe sekuKristu Jesu ahambe neguilty yezono ze-past. The day wafika kuKristu Jesu, yonke past yakhe negative nebhedayo nako konke wakwenza that you are supposed to be guilty about, you are not supposed to be guilty ngoba igazi lika Jesu linamandla ukuhlanza naloko. Nangizwa nibazalwane? Naloko wena okade ungayithethelela ikona, mase ulazi leqiniso fanele uzithethelela ngoba kunabantu abathethelelwe kodwa ibona abangazithetheleli, sebezigcilaze bona sebekhululiwe. Nikhona nibazalwane? There is one thing that I know about the love of Christ. Once you respond to the love of Christ, even if ngisho kuthiwa bewungolahliweyo, kodwa uthando likaNkulunkulu is able to even heal you from emazwini abantu abawakhuluma kuwena akuhunda, akwenza ukuthi wagcina sewazi ukuthi awufunwa umuntu wena umlahlo, ngoba lithi iBhayibheli umlahlo kubantu akasiyo umlahlo Kristu. Nokade sibona ukuthi akelutho, kodwa once wafika kuKristu, meke waba ne-encounter noNkulunkulu, uzo-understand ukuthi I'm wonderfully and fearfully made. Nikhona nibazalwane? Awubuze umakhelwane uthi ulalele noma ulele, ulalele noma ulele. Alibonge igama lika Jesu. Manje siyabizwa ke sibizelwa kuKristu. You see, ama-challenges omhlaba akwenza ukuthi uhambe kunezinto eziningi ozithwele. Uzuthi akekho umuntu ongisizayo, izihlobo zami zonke zihlehlile, bonke abangani bami babalekile, kodwa khona ongeke akubalekele mawusakuya, khona ongeke azakubalekele mawusakuya. Alibonge igama lika Jesu. Ya, kwesinye isikhathi ubalekelwa nabantu abakutshela ukuthi angeke ngize ngikushiye, ngeke ngize ngikulahle, usashizo ubumnandi. Once wakhulelwa uyabaleka. Awunangizwe nibazalwane? Once wamtshela ukuthi hey, angisekho right, angisengedwa, athi ini wesiphukuphuku ndini, ungenzani, ungitshelani, abaleke. Ngangizwe nibazalwane? Kodwa khona ongamethemba, okuthanda ngothando lu-unconditional. Buka ngoba ukuthande ungakabi nandaba naye. Lithi iBhayibheli wasithanda uNkulunkulu sisafile ezonweni ngenxa yeziphambeko zethu, kodwa uNkulunkulu wasithanda wathumela indodana yakhe uKristu Jesu while we were still dead in our sin. Singanandaba naye kodwa uNkulunkulu waba ne-interest kuthina. That's the Christ we are presenting in this place. Amen. Uyana lo Jesu simlethile, who is full of mercy, who is full of love and compassion. Alibonge igama lika Jesu. Uthi noma izimo zempilo sesikuvundile too much, sewuzibona ufanele ukuthi ufe,
kodwa athi yena woza kimi, I will give you a second chance, you will live again. You see, if uphila impilo enormal, umbonga uNkulunkulu. Ngoba kunabantu abangaphila impilo enormal njenganawe. Kunabantu aba-experience izinto ebusuku, abanye babelele babe babona izilwane bona. Abantu belele abanye bona babona abathunza mnyama. Kunabantu njalo ababikelwayo uma kushona ilanga ngoba bayazi ukuthi bazobona izinto abantu abangaziboni kodwa ezisabisayo. Abantu bonke laba abanjani abasindwayo abadinga uKristu ukuba azobaphumuza. Nikhona yini webazalwane? Manje ngiyalithanda ke melithi mina nonke ngamazwi wonke umuntu la akhathalekile ukuthi yini le ekusindayo emphefumulweni wakho, kodwa okwazi ukuthula umuntu izinkinga zomphefumulo, it's Jesus Christ and him alone. Lize lithi izwi laNkulunkulu ayikho insindiso ngomunye, futhi alikho nelinye igama elibekwe ebantwini abangasindiswa ngalo ngaphandle kwelika Kristu Jesu. Alibonge igama lika Jesu. Uye ongumkhululi wezinkinga zethu noma ungumethuli wezinkinga zethu zomphefumulo. Nikhona yini webazalwane? Kunabantu abacindezela umoya wefiye, bahlale besaba nababazi ukuthi basabana. Kunabantu ongathi uma ucima lonke lelo wolo kube mnyama, babe so uncomfortable. Hayi ngoba besaba ukuthi khona umuntu ozontshotsha i-cellphone yakhe, no akasabi leyo, kodwa usaba naye akazi usabani ngoba ugqilazekile. Ugqilazekile. Umphefumulo wakhe udinga umkhululi ozofika ugxoshe lento yokusaba ungazi ukuthi usabani. Kukhona abantu abanganakuthula, ugqilazeka lokho, aphile empilweni engenakuthula. Listen wabazalwane, kunabantu abangayona lento obabona beyiyona namhlanje. Kunabantu ababebahle bengakagqilazeki, kodwa sebagqilazeka ngalendlela ukuthi ngisho ukuhleka basibona isizathu sokuhleka, ngihlekelana empilweni uma izinto zinje empilweni yami. Yini engizoyihlekela? Alibonge igama lika Jesu. 99 wonke amamasela awaqaqilazeke ngenxa ukuthi hayi ukuthi yini inkinga ingaphakathi isize yaphumela nangaphandle. Wawambona umuntu uthi uyahlangana naye, umboni lo muntu usosizini. Omunye uzombona ukuthi akazi ngisho igama lakhe, ngisho ukuthi uyambingelela uthi wesibanibani sewaphenduka waba isithule engathi akezwe. Hayi ngoba deaf ukuthi nje inkinga yakhe ugqilazeke kakhulu. Inkinga isize yamvala ngisho namadlebe lawa physical. Ingangathi uKristu wozani kimi. Ngoba noma sesifika inkinga kodwa unethemba elimileyo. Nangizwa nibazalwane, unethemba elimileyo. Kunomuntu othatha inkinga zakho uziphonsele kuye. Ziyafika kodwa uzathatha uziphonse kuye, awuzigoni, awuzihlalisi la kuwe ngaphakathi ngoba zizokubulala uma ungabhekile. Ungabona indoda ithatha isibhamu ibulala inganzana, izibulale naye, ibulale nonkosikazi. Hayi ukuthi yini beyigqilazeke ngaphakathi, iyasindelwa, inkinga ibenkulu kunayo. Yabona ukuthi ngcono ngenze njani ngife. Udinga bani? uKristu omkhululi. He is that place of rest. Tonight angazi ukuthi yini egqilazayo, kodwa ngizokutshela namhlanje ukuthi nangu uKristu ongumkhululi wabo bonke abakhathele nabasindwayo. He is willing to come to that place okuyona and help you. Ukusiza ngani? Ngomoya wakho engcwele nangezwi lakhe. By simply accepting Jesus Christ as your Lord and Savior. Uthi Nkosi, here I am. Alibonge igama lika Jesu. Ukholwe yizwi lakhe. Nikhona nibazalwane. Uthatha inkinga yakho uthi Nkosi, sengiyiphonsela kuwena ke manje, mina ngiyachuza ukuthi ngingakhathazeki. Nangizwa nibazalwane. You make a decision ngoba phela usetshelile. Nikhona nibazalwane.
Usekutshelile wena wabona amaphoyisa umuntu uzoreporta icala ukuthi uzovula icala bese bethi ke khululeka ke nje usulivulile icala sekhona sokulungisa malana nomuntu ukuthi njani okuhluphayo. Nikhona nibazalwane. Wena kwakho sekufanele nje manje ukhululeke ushiyele umsebenzi kuphi emaphoyiseni ukuthi enze umsebenzi wow. Nikhona nibazalwane. Well noma ungawathembi ngenza nje isibonelo kodwa ngicela ukukutshela ukuthi uKristu yena uthembekile. Uma kwenza ukuthi ngenze isibonelo mhlawumbe uthola ukuthi asifiti kahle ngoba awathembi uyakuthi ngiwabizile ngifake ipeace order kodwa awaqhamukanga amaphoyisa kodwa ngifuna ukutshela ukuthi uJesu uzoqhamuka esimweni sakho. He is faithful. You can trust him. You can trust him. The woman with an issue of blood, leya condition ayikuyona yayifana nomthwalo ngaphakathi, not just physically only. Inkinga yakho ungacabanga inkinga yakhe yayisekutheni uyopha nje kuphela. Leya nto kunento kuyenzeke physically kodwa uthola ukuthi igqilaza on the inside. Isimo sakhe sasibhlungu ngalendlela ukuthi on the inside though wayebukeke ngathwele wayengathwele ngaphandle kodwa on the inside leya sima edlula kusona sokopha for 12 years sasifana nomthwalo ka12 years osindayo. Loya mama wabanjwe eqotshweni singavezela ukuthi indoda yona ayisishonephi. Umama kuthiwa ubanjwe eqotshweni ukuthi kade phinga. Abantu sebephethe amatshe beready ukumkhanda. Umphambi kwaJesu lo mama wayesindelwa. Usindwa yini? Yiguilty yesono asenzile. And kwase kuwasuka kona lokho ukuthi ngenze naye kodwa akasekho ngenze naye. Sengizofa manje ngife ngedwa. Nikhona nibazalwane. Iyenza lento ukuthi usindelwa nje ukuthi lento uyenza ngawedwa. Kunabantu kaboshwe asindele athi ngintshontshile umntshontsha kodwa bengengedwa. Asindele nje ukuthi khona ongekho engone naye. Kodwa uJesu uthembekile. Nikhona abazalwane. uJesu uthembekile. Indoda engaboni for iminyaka kusukela ekuzalweni kwayo uBartimeyu beze bebuza abafundi baJesu ubani owonile ngabe abazali bakhe noma ngabe that condition yayifana nomthwalo. It takes Jesus, let me tell you, it takes Jesus ukuba sasimweni lapho khona abanye bekhala ngaso kodwa wona uthola ukuthi u strong. Hayi ngoba u strong ukuthi nje unethemba obambelele kulo. Ukuba kuKristu kunjalo kwenza ukuthi udlule emlilweni umlilo ungakudli. Awunyangizwe nibazalwane. Uzwe indaba ezibhlungu kodwa understand ukuthi ngimkhulu kunale indaba engizwayo. Awunikhona nibazalwane. Ngoba khona bezwe indaba ezijabisayo bafika embhedeni sebetshekile kade behambe bephume beqondile. Awunyangizwe nibazalwane. Bagotshiswa amazwi akhulunyiwe abathambisa. Wahamba eksene faka amaqhoks abuye faka ophaqa. Wena ucathi inkingi seyicathulweni. Yindaba azizwile zimphantshisile. Zimphantshisile. Nikhona into yabazalwane? Yeah. Kunabantu abalahlwa amadoda. Ada ngalahlwa indoda ivuka umkhuba wayo wokuba indoda. Nangizwa nibazalwane, alahlekelwe idignity yakhe. Azibona ukuthi kusho ukuthi ayisekho into engiyiyona and let me tell you something. Hey, mekwenze kanjalo wofaka amahili. Uyangizwa na? There is nothing wrong with you. The problem is inalokushile. Ungathatha ukuphila kwakho ukubeka esandleni somunye umuntu. But mebekudampa abantu nawe bese uyazidampa. Nikhona nibazalwane. Ngoba kunabantu abangakwazi ukubona ivalue komunye umuntu. Ngiyangizwa nibazalwane. uNkulunkulu ubona ivalue kuwena ngisho abantu bengayiboni ivalue kuwena. Ngisho abazali bakho bengayiboni ivalue kuwena kodwa uNkulunkulu ubona ivalue kuwena. Ngisho iboss yakhe ingayiboni ivalue kuwena kodwa uNkulunkulu ubona ivalue kuwena. There is one thing about coming to Christ. Ukwazi ukubuyisela ngisho idignity yakhe sayitshotshwa izimo ezakushaya emhlabeni. Nikhona nibazalwane. Kwesikhathi ube kwi poverty emangalisayo
ngalento uqake kungabi nalutho uzutshela ukuthi nawe awulutho. Ukuthi awunalutho akusho ukuthi wena awulutho. Uzuyijaje nangesimo. Alibonke igama lika Jesu. Ubona bonke omakhelwane bazofaka amafanisha manje isikhetha amabonus. Ayasondela amabonus. Alibonke igama lika Jesu. Uthi uyayibuka le yakho yile wayithenga ngesikhathi sa 2010. Alibonke igama lika Jesu. Igugile iphelile uthi uyazi ayikho into eyimina. Kodwa ngizokutshela ukuthi kuKristu uzokwenza ukwazi ukuphila beyond that level. Angani manikhona nibazalwane. U-understand ukuthi izinto azikwazi ukwenza ube mkhulu, izinto azikwazi futhi ukwenza ube mncane. You don't determine your greatness ngezinto eziphathekayo, but you determine your greatness ngokuthi uNkulunkulu uthi ubani bese ukholwa yilento uNkulunkulu ayishoyo ngawe. Wena ke azina choice ke fanele sikulandele ke. That's the power of the gospel. Ivangeli, it goes beyond the forgiveness of your sins, but izoletha dignity empilweni yakho. Izoletha ukuzazi ukuthi une value empilweni yakho. Alibonge igama lika Jesu. Kunoma ngabe sewenza ama mistakes empilweni akufaka enkingeni, kodwa wazi into eyodwa ukuthi I can still rise up again ngoba umusa kaNkulunkulu unganele. Accept that I cannot change my mistakes of the past, but I can change my future. I can change my future. Kunezinto engeke ngisakwazi ukuyishintsha zayizolo za 2 years ago, that 20 years ago, but I can still change u20 years ozayo ngoKristu, because our God is a God of a second chance. Mani khona ithi hallelujah. Mani khona ithi amen. That's the gospel we're bringing to you. Hayi lele lasitshela ukuthi ngoba sabantu abamnyama nezinto zethu fanele zibe emnyama. Ayikho lonto. Ngoba khona nabantu abamnyama abacabanga ukuthi njengoba belungu babathitha ngokuthi ba into ezingelutho, bacabanga ukuthi naNkulunkulu bayizinto ezingelutho. Noma besandela uNkulunkulu bathi bengubani mina Nkosi. Yethu uNkulunkulu kwenze ngomfanekiso wakhe. Ngiyangizwa nibazalwane. uNkulunkulu mebuka wena akabuki umuntu ongelutho. Uzibona yena kuwena. Ngoba wenziwe ngomfanekiso wakhe. Ngiyangizwa nibazalwane. uNkulunkulu ufuna uzivaluishe njengoba ekuvaluisha yena. Ngoba as long as you don't value yourself, nezinto ezine value zokubalekela. Asikazi izinto ezine value zize kubantu abangazivaluishi bona. Kunezinye izinto ezingeke sizoshintshe empilweni yakho until you change indlela osibuka ngayo. And izwi laNkulunkulu liyasiza ke ngoba sizoyithatha aphi ipicture yesithombe esingcono empilweni. Ngoba abanye abazali abazalayo basitshela ukuthi watholakala ngephutha, wazi waqanjwa negama noma umaphutheni, noma umphikwa. Nikhona nibazalwane? But praise be to God. Good, noma bethiwa waqanjwa ngegama lesimo sokuthi waba yiphutha, ubaba noma wakho babeganga, bethi badlala izindlu kwafela wena. Uyiphutha kubona, kodwa uNkulunkulu awulona iphutha kuye. Kunabantu abanebelahlwa abantu kwengathi balahlwa uNkulunkulu. But praise be to God. Siyambonga uNkulunkulu ngoJesu. Noma imazi wathi wafika Kristu Jesu akhonto efanele ikwenza ufile small. No. Yingakho mehlaba sithi ngoba uJesu wehla noma weza wangiphakamisa. When you come to Christ, usendaweni yokukhululwa, usendaweni yokuphakanyiswa.
ukuze ube mkhulu kunezimo esifuna ukuzokucindezela sikwenze ube into engelutho. Ngoba ngisho nalowo moya ethi uyakuhlupha uyakucindezela, i-aim yayo ukuthithi uma uhamba ekuseni uhamba ugedlezela nje uze ukuthi uyigobo ngonda inside, awunalutho. Nikhona bazalwane? Naloko kuxakeka usathane uzama umunca konke i-confidence yakho athi wini wena emhlabeni, athi uyababona usibani bani banani, athi usathane wena unani, athi wena unani. Nikhona bazalwane? Uzuyidabukela uhamba uyidabukela, uyakwazi ukubona umuntu oyidabukela uthi yabona ke lo uyidabukela yena lo, uyidabukela yena lo, kodwa once wafika kuKristu kuyayiphela ukuyidabukela. Nikhona bazalwane? Yeah, kuyaphela ukuyidabukela ngoba ulwazi lokwazana noKristu, that opportunity yokuba ne-encounter noKristu, it will change the way you look at yourself. It will change the way you look at life. Uyibuka impilo differently. Alibonge igama likaJesu. Uqala uthi ngoba ngiyaphila, uNkulunkulu khona sangakwenza nami empilweni yami. Sathi umuntu ayikho into engisayiphilela. Baba wale ngane wangishiya. Lena nale ngane ngithi ngiyayizama ngiyayifundisa yadakwa yihunga. Wangishiya nengane ekhulelwe kwayona le ngane bathi odokotela mebethi le ngane i-disabled, yabaleka indoda. Ngoba abantu hambe baleka, kodwa uJesu akabaleki. So ke izimo zempilo noma uyathatha izimo zempilo uzohamba zihambe zikunyakazisa ukuthi ithemba lakho likuphi. Whether uyakholwa noma ukholwa zizokunyakazisa, but kumnandi ukuthi zithi mazikunyakazisa zikuthola unendawo yokubambelela enguKristu. Ngoba ila sihluka khona ke la abanye bezibulala khona thina sizibulali siyahlabelela ngoba siyamazi umhlengi wethu njani bazalwane uyaphila. Siyamazi umhlengi wethu uyaphila. Alibonge igama likaJesu. Siyazi ukuthi noma ngathiwa izinto ziyalahleka kodwa sazi into eyodwa ukuthi uNkulunkulu is not just only the provider but is also the restorer. Uyakwazi ukubuyisela izinto ezilahlekile. Nikhona nibazalwane? Yeah, noma kuthiwa awenzekile utho, but once you are in Christ ufana nomuntu esestopini, anything can happen in your life. Because you'll speak the word of God. Ukhulume lokusho uNkulunkulu. Ngiyangizwa nibazalwane? Ubona izinto ziqaqeka zenzeke empilweni yakho ngoba usewedwa unoKristu. Nina nonke enikhathele nanisindwayo, izani kimi ngizoniphumuza. Yabona nje mengixakeke kanje, fanele ngivele ngithole i-boyfriend enemali ngeke. Omunye umthwalo loyo uya-eda. Mela nje ngithole indoda enemali ezokwazi nje ukuthi noma ingithengele igrocery mekuphela inyanga. Ngeke kulunge phela angasakwazi nokuthola amaroloni na yonke into, angithola indoda esebenzayo enemali. Another stress phezu kwe-stress. Noma igrocery ungayithola kodwa lowo grocery uyoyithola kunomthwalo. Ngizama ukukutshela ukuthi every time umuntu ebethi uzama ukuzikhulula u-add the problem phezu kwe-problem. Esikhondleni abheke kuye umqalisi nomphelelisi wokholo lwethu. Uxakekile, ufuna ukuphuma enkingeni ekuyona. Abanye bazibangihlekisa athi umuntu unama-financial problems, kodwa unenkinga uyadaba. Kodwa kunama-financial problems. Kodwa uyadaba. Angazi noma yibona loo nto le. Uma-financial problems kodwa uyadaba. And uzama ukuziba inkinga yakhe ngokudaba. Ithatha more money
Ngoba umuntu uzama ukuyisiza, umuntu uzikhulula wena. Wenza enye inkinga phezu kwenkinga. No. Ungabhuzile, ngiyamshintsha lo, ngifuna o-decent. Bonke baqhamuka be-decent. Wonke nje umuntu nje o-serious, ofuna ukuwina, uzoqhamuka e-decent. Angeke nje maqhamuka engekho decent, uyazi uzobaleka nje. So wonke fanele aqhamuke right elungile. Uzo-add umthwalo phezu komthwalo. Awabona abantu behamba la. Noma ume ngasayiqhayi. Mawungana Jesu, uhamba uthwele. Umthwalo wakho uyakusinda. Noma ungazama ukufihla ngayo yonke indlela, ufihla ngayo yonke into ozama ukufihla ngayo. But praise be to God. KunoNkulunkulu laziyo udaba lwakho. Yabona njengoba sila, ingoba uyalazi udaba lwakho. Futhi is willing ukuzothwala lo mthwalo. Is willing. In closing, cabang. Uthi ngibize ngosuku lokuhlupheka. Ngibize ngosuku lani? Cabanga bonke abangani bakho nabo. Ubani okwathi ngibiza ngosuku lokuhlupheka? Uthi ngibize ngosuku lokuhlupheka. Mina ngizokukhulula, wena wenze njani? Ungidumise. Do ukuthi abangani ngosuku lokuhlupheka abaningi laba baleka khona. Nikhona nobazalwane? Niyazi babaleka. Akusuggesteli umngani, akusuggesteli kanti ungayifuni, akusuggesteli nangu yini inkinga yakho? Kanti ufunani? Uright lona. Uyangizwa na? Uthi hayi no, athi hey, uright lona. Hawu nawe uze uye ngoba manje umngani urecommendile. Meka wakhulelwa. Wasabaleka lo. Angeke aqhamuke umngani athi ngoba warecommendwa yimina nanka amanabukeni. Ake ngizama ukuxhasa ngamanabukeni nangethini ingane mesikhona. Dololo babaleka. Nikhona bazalwane? Ya, ngisho sekuthiwa ushaya ugula, nikanga nishaya ugula niphuma ngamawindi ningalalele ekhaya and everything. Mase kufanele kuphiphwe ugezwe. Babaleka abangani. Akekho othi mnganami. Imina engangikisa kule yangotsha. Kuze kube nje. So ake ngime nawe lutho. Ngisho umunye sabaleka ekhaya wahlala emaflatini. Ngoba ethi ufuna freedom, ngoba yenza umuntu athi ufuna freedom kanti ufuna uyibulala engazi yana. Kuyena ukuthi freedom kanti la yoyibulala khona. Uyo destroy lonke ikusasa lakhe. Abuye umuntu abuye emaflatini eselingana neshit. Selingana neshit. Abasaqhamuki ke lapha abangani ukuthi ake sizokuphipha bahlehlile. The very same parent okade kukhuza ungakhuzeki. But praise be to God for Jesus. Yabona nje wasikumema manje it's because it's not too late to say Jesus, I give you my life. Ngikhulule. Yazi kuyenzeka omunye uthola ukuthi ugqilazeke azagqilazeke nangabangana nabo. Hambe nabantu abagqilaza impilo yakho. Uyazi ukuthi labantu ama takers. They are not adding any value in your life. You are living just to please them. You please them every time you please them. Uyawuza umthwalo uyakhuphuka. Uthi umuntu wedwa ubona ukuthi yazi ngabe ngikude kabi empilweni ngilitsha labantu.
Ngoba nama-relationships, khona ama-relationships akabukude kabi. Othi ama-relationships akwenza ufane nenkawu empilweni. Uthi wabambelela. Udonga liyawa. Bamba udonga liyawa lo donga, bamba. Abamba umuntu. Kanti kudlalwa ngayo. I'll never forget ngelinye ilanga ngifonelwa omunye usise khala minye embezi. Kangishumala ku radio. Khala minye embezi. Uhlale nendoda around 7 years. Bengashadile. 7 years. Indoda yasuka lapha ithi ngiye emafamu ngiyokwenza umcimbi. Ngiyahamba ngokwenza yini? Umcimbi emafamu. Hey. Uthi usisi wabantu kwathi ngomgqibelo wabona ethunyelelwa ithombe enambeni angayazi omunye umuntu uthi hey wesiwulandini usibani uyashada namhlanje. Wafisa ukundiza ngehelicopter ifukele emafamu. Ngabe uyangizwa nibazalwane? Uyabona lo muntu loyo ushiwe ekhathele emphefumulweni eqilazekile. Uthi usisi wabantu baba uZulu 7 years wonke ngimbekezelele uzongenza nje 7 years wonke kuthi angiyibulale. Kithi mina yiphi inkinga ozoyisolve ngokuzibulala wena? Bazali bakho manje bazosala manje besenkingeni ngenxa yalo muntu. Ngani ushuthi ngeke kusaphileka ngaphandle ukuthi ngicabanga u7 years. Ngicabanga u7 years. Washashe wayishadisa ungakashadiswa. Mina ngizokusiza ngoba namanje mhlawumbe ngenzeka ukuthi wawena njengoba ngikhuluma nje ngiprofeta phezulu kwempilo yakho ubamba udonga. Nawe koqhenyo sekuthiwa kunomcimbi ekhaya. Uyobona uzobona kwi-first page elanga noma isolezo. Sithi sikunikeza uJesu. Uvela ubona uJesu eyindoda engathi shu. Ngenxa yale ndoda ekhokha irent. Awumfuni uJesu wethu. Angikusabizi ngitshela ireality yezinto ezenzeka la ngaphandle. Khala umuntu ahayize afuna ukuzibulala bese siqhamuka thina sethi ungazibulali. Ulahlwe indoda awulahlwanga uJesu. Uyazi kade ngizwa nje ngimbuza ukuthi kodwa usangithanda. Ngimbuza ukuthi usangithanda yini? Bengangitshela ingane. Imithwalo ethwelwe abantu. But praise be to God. Ukuthi noma bethwele kodwa ukhona obabizile. Wathi ngizonithwalela. Asivala amehlo ethu. Mawukhona namhlanje uthi baba uZulu thandaza nami. Angazi ukuthi uhlobo luni lesimo esikusindayo empilweni. Kodwa njengoba kade ngisho I've learned ukuthi nazo zonke lezi zinto ezishiya si-wounded ziyimithwalo uJesu afuna ukusiphumuza kuyona. Asiphe ukuthula kwakho okudlula ukuqonda konke. Asiphe intokozo isithe kade sesiyintshontshile. Abuyisela ithemba la kade lingasekho khona. Ahlanze guilty yezono zethu ze-past. He's willing to do all that for us because he loved us. As long as we respond to his love, as long as we say, Lord, here we are, he's willing to reach out to you and pick you up
from kulolo bisho kulona kuleso simo osibona sifana namagagasi esifuna ukugugula impilo yakho noma sebekurejectile abantu kodwa yena ngeke azakulahle ngeke akureject mawukhona uthi baba uZulu uthandaza kunye nami ngicela uphakamise isandla sakho ngifuna ukuthandaza nawe ngicela abazana bonke abasukume bame ngenyawo abazana bonke abasukume bame ngenyawo wena uthi baba uZulu uthandaza kunye nami ngicela uphakamise isandla sakho I want to pray with you wena wazi ukuthi umuphi umthwalo nawo but Jesus is willing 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 thank you Lord Jesus is willing Jesus phamsana sakho kakhulu ngifuna ukuthandaza nawe ngifuna ukuthandaza nawe cala ama-asha nibalekelela ngiwabona ama-asha namhlanje ngiwabona ama-asha where are the ladies ama-asha where are the ushers help them to come in the front help them to come in the front ushers help them to come in the front makathabasaya basindiswa abantu come mama congratulations lithi iBhayibheli manje lizwe izwi lakhe ningazenzi likhona inhliziyo zenu ngilethe umthuli weinkinga zabantu his name is Jesus his name is Jesus his name is Jesus his name is Jesus ungasali I see more than 10 people coming to Christ souls are getting saved my God what a night thank you Jesus woo makatabaya thank you Lord congratulations hey namhlanje kusindiswa ngisho ingane encane what a revival ngicela niphakamise izandla zenu zombili niyiphakamisele enkosini izandla zenu zombili niyiphakamise nawe obukelayo lapha ekhaya la ukhona ubukela through Facebook ngenzeka ukuthi nawe unomthwalo kusindayo lo mthandazo sowenza manje nawe ngiyacela ukuthi ube ingxenye yale prayer soyenza nawe usho lamazwi emva kwami njengoba laba bezokwenza njalo mangithandaza nizosho lo umthandazo engushoyo emva kwami nithi baba wethu osezulwini siyabonga namhlanje ukuthola ithuba ukuba sibe kule ndawo sizozwa izwi lakho phambi kwalabantu naphambi kweZulu siyamamukela uJesu ukuthi abe inkosi nomsindisi wempilo yethu sivuma ngomlomo siyakholwa ngenhliziyo ukuthi uJesu inkosi nokuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafile ukuze ngaye sibe nokuphila okuphakade siyamkela ukuthethelelwa kwezono zethu nokwesulwa kwamacala ethu egazini nasegameni lika Jesu siyabonga baba ngokuphila okuphakade esinikezwa kona ngokukholwa kuKristu Jesu siyabonga baba ukuthi konke okudala sekudlulile manje kodwa bheka kuvela kusha in Jesus name amen shalom Jesu izandla asilulele izandla phezu kwabo babongcwele egameni lika Jesu Kristu sebezile kuwe mthetheleli wezono zethu sebezile kuwe mkhululi sebezile kuwe nkosi yamakhosi in the mighty precious name of Jesus siyabonga baba that by simply receiving Jesus Christ as their Lord and Savior they have come into that place of rest elithi izwi lakho liyakulazi iqiniso kodwa iqiniso liyokunikhulula
Baba siyabonga ukuthi bakhululwa egameni likaJesu. Baba wothona amandla onke yonke imimoya kade bacindezele bakhululwa kuyo. Iguilty yezono zabo bakhululwa kuyo. Nalo lokhu uhlobo lezima kade zibacindezele. My God, ngenxa yokuthi wena ungumethuli Baba weyinkinga zabo, ungumethuli wazo zonke izinto ezibasindayo. Wenze njalo Baba empilweni zabo, in the mighty precious name of Jesus Christ, the Son of the living God. Siyabonga Baba ukuthi bakhululiwe, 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 bakhululiwe in the mighty precious name of Jesus. Father, we thank you. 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 In Jesus' mighty name we pray. And somebody shout amen. Shout amen.